Egazini nasemphefumulweni. Ngiphuma phambi kwesihlalo, bantwana benkosi. Ngiphefumulelwe yilomoya wasezulwini esizowukhonga lapha kwaThembelizayo. Amen. Sengathi ubuso bukaShembe, bantwana benkosi, bungasenza sonke sichachambe. Ngoba iyona ndaba enkulu esihlangene ngayo leyo yokuthi sikhonga uShembe uNyazi lwezulu akabonga uNkulunkulu. Ingoma 501 ehlabelweni zamaNazaretha, lawo mavesi uNkulunkulu angiphizwe lodwa lokuthi umuntu nomuntu olapha, abantwana benkosi, abone ukuthi isigcawu sisishanela kanjani. Inkosi iza lokusa awu. Inkosi iza lokusa awu. ekhaya uyongibambela ingoma 130 uvula uverse 4. Kusisihlabelelo samaNazaretha uyofunda u77 ivesi lokuqala nelesibili nelesithathu. Encwadini engcwele uyobamba uJohane waka15 ubamba u14 uthathe iHebheru 11 uyithathe evesini. Khokheli. Khokhelo. Ingcwele. Uyingcwele ngini. Ah, wena mkhokheli. Yeah. Sanibona makholwa. Sanibona bathethwa. Nina zitsha ezinhle. Nina zitsha ezinhle. Zokuphatha leli lizwi. Ngoba nina niphethe izwi likaShembe yingakho sithi sanibona bathethwa. Zisinde zonke izizwe. Ngoba kunomuntu lapha noma sizokwenza umsebenzi kodwa ufuna ukuzobona amaNazaretha ngoba ezofuna ukusinda. Qhubeka 77. Iliphi verse? Verse 1 2 3. Sanibona zihlobo zethu. Sanibona bathethwa. Inkosi ibusise. Sengathi uShembe owunyazi lwezulu ngezwe ukuthi silapha namhlanje kwaThembelizayo bese khipha isibusiso umsebenzi esizowenza ube mkhulu kube ngowakhe. Ukuthula okuvela enkosini. Ngiyawuthatha umbhobho wami, thatha wakho mntana. Ukuthula engiza nakho abantwana benkosi okuvela uShembe kade ngimbona ngolwesine usuku lonke indlondlomsa inyathela ngilokhu ngimoyizela kancane ngithi hayi ngiyotshela abathethwa ukuthi kade nginoShembe. Ya. Kube phezu kwenu. Kodwa ukuthula okufunwa uShembe ukuthi abantu uma sebehlangene bakhokheli benkosi asezizinto ezinhle nokuthula. Ya. Kodwa mina ngedwa. Kodwa khona inkinga yimi ngedwa engisuka kwahlabisa namhlanje ngila ngoba ngiyibizwa ngomthetho nje. Ngivela kude. Kodwa ngisuka kude phesha kwemfolozi, phesha kwesiqiwi. Ngithunyiwe inkosi. Ngithunywa uShembe phakathi kwenu. Phakathi kwenu. Ya. Sanibona zihlobo bathethwa. Inkosi nibusise. Sengathi uShembe ngasibusise yeka baba Sini. Malusi. John 15 ivesi ngelika 40 wenze kahle mvangeli waguqa lapha eduze kwakho ukuze uma sengigijima uwe kubonakala ukuthi yami iminyaka isemisha eyakho isithe ukuthi malusi Ngibone indaba ezitha uma ngifika kuleli zwe kuphephezela iflegi elibomvu. Iflegi elibomvu keqala kuthwala abantu phephezela okuyiflegi lempi. Kodwa iflegi yempi esiyiphethe namhlanje lokusebenzela uShembe. Yiflegi elihle lokwenza ukuthi uShembe asibone ukuthi silapha. Futhi sibusisekile ndaba ezitha ngokuthi sibe nawe lapha ngoba uNkulunkulu uzobona sizenzeli nje. Kodwa sineso lomnikazi wenhlabathi akabonga uNkulunkulu. Khuluma. Go John 15 verse 14. Nizihlobo zami. Mina ngingokwajela isibongo. Sengibona nomthetho nje wangihleli la eKhenani. Wangifunela indawo ngakha kahle. Yabona thamizela kwamthetho liyangithanda. NgoJanuary. Ngingokwajela isibongo kodwa ngoba ngiyilapha ngizalwa emgazini okusho ukuthi kungenzeka ukuthi khona umuntu wakwaNtshangase lapha endlini. Abasemgazini bazalwa kwaNgema okusho ukuthi khona umuntu wakwaNgema lapha endlini. Ngibona nomkhwe wami ke funeke ngikhulume kahle nangumnguni. Funeke ngiyiphathe kahle. Kukhona nabantu bakwaMnguni lapha emndlini. Kodwa ma ngithi ngilapha nina nizihlobo zami ngomthetho. Uma nenza lokho enginiyala ngakho. Kodwa izwe engiliphethe likaShembe lokuthi sizoshanela kwaThembelizayo isiyalo leso esivela kuShembe asenze lona siyobe sihlobene masinjalo. Angisasho ukuthi nizinceku. UShembe ke akanazi inceku. Kwathi uneyihlobo zakhe. Sonke ngoba siguqe lapha sizihlobo kaShembe. Yeah. Inceku uma ikwazi okwenziwa inkosi yayo. Yeah. Kodwa ngithe nizihlobo ngokuba nginazisile konke engikuzwileyo kubaba. Yeke babisile. Wena fanele kwabaseHebheru level evesini. Hey bantwana benkosi, ngilapha ngiyakhakhama ngoba ngizonikela. Awuthi ngiyiveze nami imali engizoyinika. Iyahlupha lento mfangeli wenkosi. Nansi imali ngizonikela. Amen. Ngizonikela bakhokheli nansi imali. Angithi nami nginey'nhlupho emzini kababa. Uma ngifika ngizonikela kwaThembelizayo kungenzeka ukuthi ingilosi yale nhlupho ihlezi lapho kwaThembelizayo. Manje kufanele ukuthi umuntu bese eguqe lapha bese ekhuluma ekhaya nje angakhulumi ukuthi sizokwenzani lapha ekhaya. Futhi kuzoqala mina ngizolandela undaba ezitha ngikunikele. Uma undaba ezitha ebeka i-1000 mina ngizobeka u-2000. Angazi indaba ezitha noma ufithi ngokwanele. Kodwa baqotho bakaNkulunkulu ngifisa sifa singene umoya othi thina esigotshiweyo ake sikhombe indlela. Ake singasho ukuthi abantwana benkosi wozani ngamandla ubaqhuba abantu phambi kwakho bese uthi ayise ngiyokhipha isibusiso. Hawu owakho umsebenzi uzohamba nini wona? Ngifisa singene umoya amaNazaretha wokuthi uma ngabe kunikelwa ake kuhamba abagcotshwa phambili ukuze abantu esibaholayo bezobona ukuthi kuleli bandla kuyasetshenzwa kudlalwa kuleli bandla. Uma uzolala kuleli bandla ney'nto zakho izolala. Namhlanje siwathembelizayo sithemba uNkulunkulu ozayo unyazi lwezulu ukuthi uyeza kuleli zwe sizokhanda lelo themba. Kodwa sazi sikhuluma siyazi asazi ukuthi inkosi izokuthini. Kungenzeka inkosi ithi ngiyangena lapha kusasa, kungenzeka ithi ngiyangena lapha ngesonto elizayo. Asazi sibeke ithemba liyeza ithemba lethu akabonga uNkulunkulu. Funda baba. Hebheru 11 uverse 1. Yeah. Ukukholwa Siyakholwa thina ngoba kuwukwethemba okubhekwayo. sithembile sibheke ukuthi ngelinye ilanga khona iconvoy esiyobona iqhamuka ngapha. Kuwukubona okungabonwayo. Iyeke baba isindi. Uyabona singavala amehlo sonke lapha endlini. Sonke sivala amehlo bese ngithi ngemqondo asibuke ngapha. Ogam jam kam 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 khona uJehova. Uzobona omunye uzobona imoto emnyama ihola phambili, omunye uzobona imoto emhlophe ihola phambili. Bese kuba khona into eyodwa ephephezelayo emhlophe esho ukuthi uShembe usengene ezweni lomthetho. Nansi into esizoyikhulekela lapha endlini bantwana benkosi. Kodwa umuntu uma ngabe lapha endlini kufuneka ayivule inhliziyo yakhe. Amen. Kufuneka ayivule inhliziyo yakhe uthi umunikela uthi Jehova ungayibheke ngize naso kuwe Nkosi nami zingijabhisile kodwa ngizocela Nkosi ukuthi ungigeze ngabo uNkulunkulu. Amen. Ya. Amen. Ya. Amen. Ya. Ngelinye ilanga ukhuluma inkosi yamaNazaretha, inkosi yesithathu leli bandla, inyanga yezulu. Ithi inyanga yezulu uNkulunkulu wasekuphakameni inkosi ilanga yayikwazi ukubona umuntu onomoya kaNkulunkulu nonezinto ezinkulu. Sengathi uShembe ngakwazi ukusiveza phambi kwakhe sinomoya wakhe akabonga uNkulunkulu. Ithi ngelinye ilanga inkosi yaseKuphakameni kwake kwathi sisentabazwe sisengabafana sisakhula, uthi sathi siphuma sithunywe esitolo, wawesembiza ngegama wathi wena sibanibani, uyabo sizonede sithele ngale, uzoqhuzulwa yitshe njengoba ungayifakile icathulo, uzoqhuzulwa yitshe. Wayesethi hawu umnewethu ukwazi kanjani lokho? Wasethi asamba. Bathi babesithela angazi usebukani esihlahleni, wayesekhahlela itshe wasuhlephuka ubhozo. Wathi lalela, njengoba ukhahlela itshe nje, uma sibuya uzokhahlela elinye. Malusi olithemba mina ngithembele. Uthi uma sesibuya nalento esobe uzokhahlela elinye, uthi awu lamatshe abekwe nguwe ingadi. Uthi bahambe, uhamba uyathunuka lababhekele. Uma sebebuya usebona inyoni enhle esihlahleni, uthi uyayibona le nyoni. Ngesikhathi ebona le nyoni wakhahlelela enye itshe. Uthi uma sebefika ekhaya uthi hayi wena, uma wehlelwa yinto ngaso sonke isikhathi iyokwehlela kabili, into enhle kuwe izokwenzeka kabili, nangaphezu kwalokho nembi izokwenzeka kabili. Uthi ngelinye ilanga ngizokuthiwa inkosi iyangibiza, ngihlezi lapha engayizivele, uthi ngizokuthiwa inkosi iyangibiza ekuphakameni, ngiphikelele ekuphakameni. Uthi uma efika afika ambize ngegama, athi uyakhumbula loluya daba lwamatshe olwalwenzeka eNtabaza? Uthi ke luzophinde lenzeke, abantu wena bazokuzonda kabili, kodwa enye inkinga ekhona abantu bazokuthanda ngaphezu kokubili, njengoba nubona umuzi wasebuhleni ungaka abantwana benkosi. Ngelinye ilanga ngenzela wazi ukuthi uma uphambi kwesihlalo wehlelwa izinto, futhi uma usebenzela uShembe mvangeli uthola uba ney'nkinga nyana nje, bese bethi muphi uShembe wakhe, noma bese bekuzonda, bakuzonde ngempela, bakuzondisise. Ngelinye ilanga ngibanjwa ukugula nje, ukuthi ngoba phela le ndoda iyaqoba, kodwa ngizothi impampalazi nje, ngoba ezinye iy'ndaba ukuthi uthi uyayikhuluma bese uyise sokuthi wathi umfundisi utshele kwamthethwa, bese kwanenkinga. Ngelinye ilanga ngibanjwa ukugula, ngiyangena lapha esibhedlela eBay, sengidaba abathinte lapha ebuhleni, bayithinta insizwa iya enkosini. Ifika le nsizwa ithi baba umfundisi uJele usesibhedlela, use-ICU, ungenile kuvutha ikhanda liyabila. Ithi inkosi hayi uzophuma, nimtshela uma ephuma eze straight la kimi, ngiyamfuna. Hey bantwana benkosi, ukusebenzela uShembe kunzima bashumayeli. Sengathi uNkulunkulu engasipha umoya wokuthi siguqe kahle phambi kwabantu, sibe nesineke ukuze uNkulunkulu, ngoba bayofika mnguni ulele phansi, bafike bathi sithandazele ulele phansi. Uma ngabe ngiyavuka ngixhunywe yonke indawo la, ngivuka umbhede wami sekunabantu inqwaba lapha, abanye abasebenza ekhishini, abasebenza kuphi. Ngitshela mvangeli ukuthi bazongithandazela, bathi sizwile kuthiwa kunomfundisi kaShembe la e-ICU, sizobika sihlushwa umphathi lapha ekhishini, akasiphethe la. Hawu, oh.